Wemabhinca ngifuna ukunitshela iqiniso mina. Ngoba mina ngikusaba ukukhuluma iqiniso. Iqiniso lisibalekile ngoba masilikhuluma sivikela umlando. Akekho noyedwa sesikhathela abantu abathi ma bekhumbula iBraai emasontweni abo bese bethi bazohlonipha ubani afike namakesi kaBhiya kanye no nenyama kusiwe bese kuthiwa sewudokotela ubani. Ayikho leyo nto, ayikho leyo nto leyo. Ayikho futhi indaba yokuthi kuhlangana abangani bakho bese bethi bayohlangana thizeni besebenzisa i-university as a venue, not as an institution, bese kuthiwa lowo muntu usewudokotela. Ayikho leyo nto, ayikho leyo nto leyo. Abangani bakho nje niphuza nabo senizobezokuhlonipha ukuthi udokotela. Odokotela ababili kuphela kumaskandi sinabo, uBhodloza umsunguli kwamaskandi, bese kuzoba insizwa yakithi ubaba uSipho Mchunu. Abanye cha angibazi mina, abasivezele phela ubufakazi bama institution are recognized ukuthi a-honorisha abantu ama-doctorate. Ngoba futhi umuntu akavela honorishwe nje, kwenziwa i-research ngomuntu ukuthi uyayideserve yini leyo nto na, ukuze agcine sehlonishwa lowo muntu. Ngale kwalokho qha sengishilo ngomfo wamagcino sengonyameni, ngisho ngabiza oprofessor bazokutshena ukuthi lento engishoyo iyiyona ngqo. Nobody has the right to honor anybody ngedoctorate. Dusa umlando. Hayi ake niyohlonipha amanye ama-genre, ningazosibulalela umaskandi thina. Sesikhathele manje. Lo uzokhipha if lapha kuthiwa sidlala ingoma kadokotela ubani, dokotela ubani. Ngoba uSipho Mchunu akasaculi nje. Ngoba uBhodloza akaculi nje. Babili odokotela. Abe